ngendlela obheke ngayo phansi bathi isenda ukushaya mfana ubuya ngokuzwelana nduna ya bathi umbhebheni uye lo bhebha mnandi nguye lo uyangisetha lo muntu uyangisetha sibe shaya ngokubonisa phela lo esithunywa uyamthanda vele lo esahlangane elokuzene eLagos isikhathi siphuza amabhiya so ngangichaza empedeni vele uyangichamisa ngizubunandi ukudlula indoda yami lo omunye ngithandela imali unemali kakhulu indoda yami yenza amaphisi yobakala mali unika imali encane bathi uNkulunkulu emuhle njalo uzongipha amandla nawe uzokupha amandla namhlanje mama ngeke ngilale ekhaya namhlanje mama ngeke ngilale ekhaya athi ngiyosebenza eGoli ngizokwakhe lumuzi wakho thi mina yimini ithemba lakho yimina ithemba lakho yimina uDlamini usibalikhulu uJama kaSijadu inkomo zidle ekhaya ngoba iswela belusi uSigunya Mkhonto ufazi mabele madwa ancelisa ingane ngaphesheya komfula ngithi kuwena welcome to another beautiful episode of uyangijolela khona la on Duyaza TV uma ngabe waka-subscribe yenza kanje mfethu subscribe ulike ushare ucomment and let us know ukuthi ucabangani mfethu ngomsebenzi omuhle esikulethela wona maqeda lapho uhlale kusofa uvulele iWi-Fi uvulele iSmart TV ungene efonini ungene ku-YouTube uthi Duyaza TV bese uthokozela izinto ezimnandi phinda mzala ngokusho kanjalo ngithi kuwe gcantshitshintshi vum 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 konga sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini usibalikhulu uJama kaSijadu inkomo zidle ekhaya ngoba iswela belusi uSigunya Mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula welcome to another episode of uyangijolela mara wena wayitsuri nakina lumuntu akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom jwayela imali yami yonke le all of abakuphi khona there's no relationship that has no problems ama problems akhona we face them every day lo umuntu lo kanjani amzwanga utheni uthi osithanda sobabili angcono ngibayeke bobabili ale kabe ushimpilo Okay bafethu sesiphinde sabuya futhi with another beautiful episode bafethu uhlala phansi unethezeke udlu popcorn ubukele ukuthi sikuletheleni okay nginomfowethu la obhalile ukhide lwe-email lwe-email intende ngathi intshebe yembuzi unenkinga nayo yakhala ngomuntu ahlala naye endlini kodwa ke njenge CMTV uyasibiza sifike sizama ukulungisa mangabe kuyalunga mangalungi nathi ayikho into esingayenza ngeke sikhona ukulungisa ngenkani silungisa la kulungiseka khona mangalungiseki akulungiseki so angizukuba mude ngizoba mfishane because naturally ngimfishane vele ngicela ukwenza kanje mfethu ngicela ukuthi ubhuti ngizomthatha ngimlethelana kubo yena oyikhulumelayo udaba lakhe thank you for ukubukela umsebenzi esiwenzayo thank you for subscribing thank you for liking thank you for sharing thank you for commenting siyabonga ama positive comments bafethu thank you so much I appreciate you so much so mfana kithi ngicela uzwakale bhuti wami njani yaphila futhi kunjani siyaphila fethu nakumpedi kuyabulela hayi khuleka nje ngicela nje umele agerpa bulela njaka usikawara wena mangi okay ariqale mu nna ke tseba wetsalang wena wa tseba wetsalang batho go haye mara abatsibe wetsalang so ne kopa wena ba jwetse kwena mang and why really mu no chaba sa gesho nna ke le mo ke abuti Tebogo ke tswa ko Mashashane so ke tswa ko Mashashane bana ba go shikalla mosadi wa ka bana ba go shiko go ja di message tša bafethu ba gare gore bona ke mamorata mosadi wa ka ene ke a wara ka mosadi wa ke iputša gore nna ko nngwe ke mo phone off so ke iputša gore bafethu di ntshang ka mosading wa ka ke le worried so because sometimes ha ke je le diapara ke hlatswetswe so already kore ke iputša gore na go iragalang cause a ke understand na ke re paete ke thola bafethu ba bang ba ithu ene ke ba tseba bafethu ba mo phone ya ga so simthe bafethu ba lai bang accepta gore already gore le bona ka re ke khalo ba dula le yena ba lla ka di tšhelete tša bona di million tsa bona so le nna ke a shogora guys so go tla jwang gore le gone go improve a point so le nteke le mosadi ya ka guys cause nna ke khale ke dula le mosadi ya ka ke na le almost 20 years ake 20 years ke dula le mosadi ke khale bra ke khale bra
so gore le nno ke iputša gore nang ka go tša help jwang gore ke understand gore ka gare ga 3 guys ka gare ga 2 boys o rata mang nna ke le wa bo-3 so a mpotse gore o rata mang cause nna ke serious mosadi ya ka ke batle next ka ena so ni la le ngwana ngwana re sobe le ena amsobeleni ha re sobe le ngwana go be le gore be ke santse ke sa le sekolong re bonana ka di December time so wena buti wa ka wa spana nna ke bereke mara ke motho wa di contract so like ke motho wa di subcontract mme yena wa bereka mme yena wa bereka mara ke motho wa di kitchen o berekela di kitchen berekela ko di kitcheneng pa so ano ke a understand ebile go utlwile di bona ba bogedi go gae ba utlwile njaka a re etse sona he abutwaka tloyo woza putwami yedwa kupa weme mo sawubona futhi Ya ngiyaphileka mfowethu. siyaphila igama ubani Gama ngo Happy. happy Ya ngumswati. Eneli spread. phumene spread yabo lo bhuti ophethe camera lo umswati naye uphinde igama lakhe Alright. isibongo ngwaba futhi Magagula. Magagula so bhuti Magagula nangu bhuti la ubhuti la uyakhala uthi efonini yomfazi wakhe asehlale naye iminyaka eyi20 uthole igama lakho nama chat wenu so ubhuti lo mayeza kuwena ezokhuluma ngawe ngendaba yomfazi wakhe uthini kuwena Mina makafika kimi uthi why ngumyenza so ngiphila naye. yeah Awu mngani wami ngiyazi ukuthi umfazi wakhe. Mina bengazi. Ngiyazi lo wamlahla kudala lo bengazi ukuthi umfazi wakhe wamanje. Mina noSisi sihlangane siphuma eCosmo eMolo. Lo sisi wathola ukuthi ushoda nge-R1 etaxini. Ngambhadalela mina ngathi no my sister ungakhali kakhulu sizokusiza ukubhadala imali etaxi. Ngambhadalela imali etaxi after that sathatha ama phone number ngathi mangisendlini sengiqala ukucommunicate naye. I-communication yenu yahamba yafika phi Yafika ukuthi mina naye sesiyajola. usunesikhathi nganani ujola naye Sengina 2 years. sure 2 i20 ngapha i2 ngapha umntwana naye Umntwana sinaye. Aninayo umntwana. So ngicela ukubuza kuwena mfethu, uma ngabe umshela usisi nicommunicate ngendlela nicommunicate ngayo, akasho yini ukuthi nginendoda engihlala nayo endlini? Ushilo yena mara le ndoda ayimphathi the way umfazi efanele athole ukhe uthando from endodeni yakhe endlini. But athola ukuthi mina ngomthanda ondlula indoda yakhe ahlala nayo endlini. Umphatha ngendlela afuna ukuphathwa ngayo. Umphatha ngendlela afuna ukuphathwa ngayo. Ngiyakuzwa mfowethu. Kulungile. Udaba lakho lona ngithi ngilizwilo lwakho ngalizwe lwakho ake sizwe likamfowethu bafo sondela. Ekse uyaphila mfethu asenze kanje bhuti wami ngicela ungimela la. Woza bhuti umela mfowethu imali ngizoma nje emvameni. Sawubona bafo. Sawubona. Ngiyaphila. Angiyaphila kunjani? Sho igama ubani? Igama Aviwe. Ubani? Aviwe. Aviwe. Labo bhuti ababili labo uyabazi? Ngiyabazi. Kakhulukazi lo wokuqala umazi kanjani? Angimazi ngokusebenza nje besisebenza sonke ngilezi njalo. Okay. Ubhuti lo uyakhala uthi efonini yomuntu wakhe wesifazana ahlala naye endlini asehlale naye iminyaka eyi20. Uthe manje ingene efonini yakhe wathola izinamba zakho. Nama chat wenu niyakhuluma ngendaba ukuthi niyathandana ini nani. Wakulanda weza kuwena uthini kuwena mayifika kuwena? Mayifika kimi uyangilwisa vele. Ngitshela ukuthi ngishola nomfazi wakhe. Mina ngijoli naye umfazi wakhe. Awujoli umfazi wakhe? Angajoli naye umfazi wakhe. Nenzani? Umfazi wakhe niyadlana? Kuphela nje asukuthi vele umuntu wami phela. Niyadlana kuphela? Vele. Mana endlane njoba nidlana nje wena awazi ukuthi unendoda? Mina ngiyazi ukuthi unayo mara bengayazi ukuthi ngumfowethu luna kahle. Ubungazi ukuthi umfowenu? Kodwa nihlala endaweni eyodwa kodwa awazi ukuthi umfowenu
awuyazi awumazi umfazi kamfowenu. Hayi umfazi kamfowethu ngiyamazi. Mara manje umfowethu ugcine naye ethatha omunye umfazi ehlukana nalo mfazi bengimthola ukuthi ngiyamazi mina. Yabo. Okay. And mina bengingafiki ngibuzisa ukuthi kwenzakalani uthola nomfowethu. Wena boshaya ipayipi. Mina bengiza ngezinto zami yabona bengangeni izinto zabantu. Usevisa bese uyahamba. Yakuphela nje. So manje ngicela ukubuza mfethu uma ngabe wena nosisi lo senesikhathi esingakanani nenza lento? Nduna 1 year and a half mangicabanga. Upheke umuntu nje 1 year and a half. Hayi. Uyozilethile mina ngenza ngani uzilethile kanjani awungichazeli uyiletha kanjani kwena uyiletha kanjani kwena ngohlobo lokuthi yabona thina singabantu abanjani so thina singabantu abathanda izinto ezi-famous so yabona izinto ezi-serious yabona so manje sesahlangana lapha ema-lightini lapha ema-tavern yabo ngitshela amabhiya ngimthengela mina bengingacabanganga ukuthi vele ucabangani. So mawuqeda umthengela amabhiya wasukhwela phe kwakhe? Ngamshiya festing. Yena uzilethile kahle. Uyilethile but ipoint yokuthi uyilethile ngifuna ukuthola leyo ndaba uyiletha kanjani? Yileyo nto engifuna ukuyazi uyiletha kanjani mfethu? Nduna le point leyana nami sengiyayikhohlwa kancane mara nginako ukuthi ngingakutshela ngayo. Uyayikhohlwa? Kodwa ukhohlwa ukuthi uyamudla. Yabo Nduna. Ukuthi ngiyamudla. Hayi awukhohleki vele. Awukhohlile. Okay, kulungile mfana kithi. Bhuti wami, uyayizwela ngithi? Hayi kuyawuthwa papa. Ngiyamuzwa ne? Uri bakopane ko tavern. Amrekela di beer. From there, ntsamuja fail. A rontsha moja fail. For ngwaga kaofela, di 3 months. O ja mosadi wa hao. Motho. A re hamrati next. Wa moja fail. So ne koparetse so ne o itse mme wa kontlong teng kontlong akere re mfonela a re mfonela o tlotla mo ne okay re yena a bue side ya ha ke batla o utlwa le go yena hore yena o tsalang ka yena ne so a re etse so ma o tshaka ne yabona la deni mekhona ngicela nihambe niyongimela lapha noyi2 ngisale nobhuti la mayibambe phone ngicela umtshele ukuthi ula yes. Hello mama. Yaphila right? Ngiyaphila. Ngela ground around the ground then bengicela Ngiyakuzwa. bengicela uzilapha ku malume wami ngilapha ku uncle. Okay, ngiyeza manje. Okay ma. Hey. So I'll tell him before afike lo muntu wakho ne asikhulume ne because at the end of the day she has to choose. Yabo? Because she cannot go on dating 3 gents once. So she has to choose ukuthi uchoose abani. So let's say you've got 20 years uhlala naye omunye uthe una 1 year 3 months bebe liqhuqudana. So if uchoose one of the gents ushiya wena uzozizwa kanjani wena mfethu? Uye ngicela ngapha mama kakhulu papa. Asibamba ngoba usela. Sawubona mama. Yebo njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Uyamazi ubhuti? Ngiyamazi indoda yami. Indoda yakho. Uthi senesikhathi singakanani uzwana naye? Na 20 years. 20. Okay. So asenze kanje siswami ne? Uyamthanda ubhuti? Yebo ngiyamthanda. Sena 20 years mhlala nonke. Yeah. Ubhuti kunento afuna ukuyikhuluma la. Ngicela ukuthi umlalele umuzi ukuthi uthini and then mase sizwa uside lakho le story ukuthi lithini. Okay. Abuti wakhe kiyo umuntu wawo nokupobolela. Okay. The guy msadi yakhe. Right. Argon. I'm sorry for kuthola isikhathi lesi. I'm sorry my wife like isikhathi lesi kuso.
ya ngiware kakhulu so ngifuna ukuthi ngiyazi ukuthi kahle kahle phakathi kwami kubafethu laba kubangani bami so uthanda bani ngokuthi nami manje ngiguilty angisayazi semanje ukuthi kahle kahle phezulu kwami laba fethu uthanda bani ngokuthi mina into engikuwe kahle kahle mina bengithandile mara bengacabanga ngokuthi ungangenza so I'm very stressed vele ngiyazibuza ukuthi uthanda bani phakathi kwabafethu kuyekanje ngakuthi kwabo vele bakugazile lokho ngingakwazi so ngicela ukuzwa lamuhla so already ngicela unjelo ukuthi uthanda bani phakathi kwabona Sithembisa. Okay, before uphendula siswami ake ngenze kanje ngicacise lento kahle. Ubhuti uhlala naye endlini, ubhuti seneminyaka u20 uhlala naye but now sekuneyinkinga. Yabo? Sekuneyinkinga, sekunezinto ozenzayo ubhuti angayi-understand. Uma ngabe kunezinto ozenzayo angayi-understand, uthi kimi uyohlala phansi nawe wakhuluma nawe. Wakubuza ukuthi kunento e-wrong yini ayenzayo. Okanye kunala ungajabulanga khona na. Wathi wena cha, uright yonke into ihamba kahle. But now uye wangena efonini yakho. Uma ingena efonini yakho, wathola obhuti abawu2 okhuluma nabo ngezothando nangendaba zocansi. Nanendaba ukuthi nibonana nini, nanendaba ukuthi niyanini emalayithini ethaveni. Ubhuti lo wathatha inamba zalabo bhuti, wabafonela, wahlangana nabo, bakhuluma ukuthi hayibo, nangu umuntu wesifazane engihlala naye endlini sengithola inamba zenu efonini yakhe kwenzakalani. Bathi labo bhuti bathandana nawe bobabili. Ngabe uyabazi labo bhuti abawu2 ekhulunywa ngabo sisi wami? Yebo ngiyabazi, ngithandana nabo. Ha. And lo wesithu ngiyamthanda ngoba uyangichaza embedeni, uyangizwisa ubunandi kule ndoda yami. Lo omunye ngimthandela ukuthi uyanikeza imali. Lo wesithu ngiyamthanda vele lo esahlangane elokuzweni eLagos. Ngesikhathi siphuza amabhiya. So ngangichaza embedeni vele uyangichamisa ngizwa ubunandi ukudlula indoda yami. Lo omunye ngimthandela imali, unemali kakhulu. Indoda yami yenza amaphisi yobakala imali, unika imali encane. Sile 20 years sisonke but just ukuthi umuntu enile 20 years la kuhlala isikhathi yiko ngisahlala la but angisamthandi. Yo. Siswami, let me commend you for your honesty. Yabona, I'm commending you for your honesty. I'm not saying what you are doing is right, but I'm commending you for your honesty. Angilangane naye mina phela lo muntu. Ushilo. So ngiyafana uma ngithola umuntu ongichaza embedeni kumele ngenzeni. Ngithola umuntu onikeza imali kumele ngenzeni. Yazi lento ekhulumayo. Ish. Siswami, uthe uyaqhamisa lo munye. Lo akasaqhamisi. Manje akasangenelisi. Sekungama 2 minutes. Uphelele endleleni ungakafiki wena. So manje siswami, yini edala ukuthi ungamtsheli wena zonke lezi zinto kunokuthi uphume ngaphandle yozenza? Hayi nyama ngiphusha isikhathi just nje. Uthi la sometimes ulokubuya lokuyimali kancane. So nyama ngithi ngidla imali yakhe ngidlela kalwana. Lo vile ngiyimthanda kakhulu ngoba uyangichamisa uyangenzela yonke uyangizlokuza. Awubona ukuthi kuyi risk udlala ngempilo wabafo ngapha wena. Mongabe uyaphuma ngaphandle. Angidasikhathi sakhe. Awunandaba vele. Ukuthi kwenzakalani ke nawunandaba? Anginandaba. Siswami ngiyabonga honesty yakho. Ake senze kanje. Bafo, woza. Woza mfethu woza. Siswami woza la. Bafo imala. Mfowethu. Yebo. Nangu sisi la. Akakuphiki. Yeah, akakuphiki ukuthi uyakwazi. Futhi niyathandana. Yabo. Siswami, uthe yini omthandela yona lo? Ngimthandela imali, unemali eningi. Lo umthandela imali lo. Angimthandi, ngithandela imali yakhe. Ngithanda imali yakhe kahle kahle. Indoda ngisho kanje ukuthi akakhuluma ngoba ngifuna uzwe ukuthi akanandaba nawe. Wena akanandaba nawe. Into anendaba nayo ipocket lakho. Yabo? Uthi akanandaba nawe, into anendaba nayo yini? Ipocket lakho. Uthini wena? Mina kuye bengifuna ukuthi nje abe straight nje asho ukuthi akasangifuni or ufuna ukuqhubeka nempilo. Angikaze ngimfune vele, mina ngimfunela imali yakhe. Ngoba ukuthi makunjalo. Sho ukuthi makunjalo mina naye sekufanele indaba yethu siphume kuyo ngoba abantu aseajola nababanye abafowethu ngiyabazi. And then izoba buhlungu kimi mase siyohlangana nentombazane e1 C3 endaweni e1. Angeke saba professional. Ngoba sizolwa. Mana kule mali oyikhiphayo mfethu ubusuqhuqudile. Mina. Ukwaququda la.
So awusanandaba nokuququda manje usu-right. Hayi silungena impilo yakhe athi yena akasayifuni sofuna ukuqhubekela phambili. U-right. Okay. Nami ngizobona iplan ukuthi ngiphumela kuphi phambili. Ngiyakuzwa. Bafo, woza mfethu. Umbhebheni ke lo. Cela umela sisi wami. Mfethu, uyaphila mfethu? Ngiyaright ntoni. Ngendlela obheke ngayo phansi bathi isenda ukushaya mfana ubuya ngokuzwelana. Ntoni. Ya bathi umbhebheni uye lo bhebha mnandi. Nguye lo uyangisetha lo muntu uyangisetha sibe. Uye lo tshazisa amanzi lo. Iwakhophozela uthami. Hayi ngizothi ntoni abase kuthiwa so. Yini ayijabulisi into ayishoyo? Hayi yona yi-right. Hayi phambi kokonshebe so. Uyishaya phambi kwantshebe. Hayi ukhuluma kahle phambi kwakhe. Okay, sisi wami ngicela ukuzwa mfethu kuwena because njengoba ngime la inhliziyo yami ibhlungu ngalobhuti lo. Kubhoke mongwaniso. Ibhlungu inhliziyo yami ngalobhuti lo. He's a very quiet person, uthulile. Akakhulumi, uthulile. But now lento yenzayo mfethu mina personal ayingiphathi kahle. You understand? Because if uhlala nomuntu endlini for 20 years and manje sekunezinto ezingahambi kahle ongayithandi ngaye angazenzi. Uhlala phansi nomuntu uyakhuluma nawe uyamtshela. Uma ngaba akalaleli okanye akashintshi, then bese uyamshiya. Uphume ngaphandle okwenza into ofuna ukuyenza. Hayi ukuthi wenza izinto ezingekho right ngaphandle kube kunomuntu ohlala naye endlini, uyahamba ngaphandle wenza izinto nabantu wenza nabo izinto, kuba nezifo ezikhona uyabuya uza kuyena, ulala naye again, ingane yabantu iyagula for no reason into angayazi. So lento oyenzayo kahle kahle, it's wrong. Hayi mina ngizomxolisa but lo muntu ngiyamthanda vele lo. Ayike ngihlukani la lo. Lo uthi yena akakuthandi, lo. Uthi akakuthandi ukuthandela nje ucansi kuphela. Usho kanje. Hayi ngiyamthanda hayi. Hawe, usuyamthanda manje? Umthanda kanjani umfazi wami mara umngani wami mfethu? Umngani wami umthanda kanjani umfazi wami? Bengazi phela bafo, ayibo phela so unamuntu phela bafo. Akunamuntu omuntu. Usho ukuthini mothi akunamuntu omuntu? Esho ukuthi ngiyabona na ukuthi sengidathile so ayiseyini. Uthatha umuntu omuntu. Hayi awekho vele umuntu omuntu. Enimnandi le ndaba iyahlekisa ku right. Ngeke mina hayi ngikaze umama sife. Sisi wami, ngicela ungenzela kanje mfethu, ne? Ngicela ukuthi phakathi kwalabo bhuti abawu3 mfethu. Ngicela ungenzela isinqumo sokuthi imuphi umuntu othi ufuna ukuyohlala naye, imuphi umuntu omthandayo. Ufuna ukuyahlala lo ngoba uyangichaza. Lo ngihlalela 20 years but angaze ngikaze ngendlela engichazeka ngilo. So mina ngizohlala la lo. Loya? Lo bengimsidla imali yakhe manje ngoba uthi mina kumele ngichaze ukuthi angisamfuni or ngifuna imali yakhe. Kumele ngichoose ubunandi than imali yakhe kanjalo. Awusana ndaba naye. Awusana ndaba. Uyaphuma lo. Uzohamba nalo. Ubhuti ka 20 years naye indaba yakhe ayisekho. Ayisekho indaba yakhe. Bhuti wami uzwile ngithi? Amina isinqumo sami ngizosiyenza. Lo osemva kwami kuyefanele ngumdonora ngoba ungidlela umfazi. Umfazi kaba? Umfazi wethu. So wethu phela ngithi manje akusese wakhe ayiwani so wethu. Uzomshayela umuntu wenu. Ukuthi waya ngihamba. Ngihamba. Mina ngimthathe kulo baba. Mase uthathelwa wena sekumele kushawana. Fanele ngimdiscipline ngoba ngiphila naye mara uyangidlela. Disciplinani nishanani ke. Mfo kanti wenza njani? Shanani. Mina ithi ngikuwe shanani ukuthi wenza njani? Hayi ungashayi umuntu wami. No, baye bashayani. Ngishaya indoda nomfazi. Ngona ngishaya indoda nomfazi. Shaya indoda nomfazi. Shaya. Shaya ngokubonisa phela. Ukungena phela bawuselo. Hayi ukushayana shanani. Mina ngizolambula yena. Ngapha sikhe silungise le ndaba. Ufuna ukushayana ngithi. Mina ngishaya. Mpepeni ozoma la. Imala. Bhuti wami, indaba yakhe iphelile. Ayisekho. Imali yakho idlile uright ngawo. So ngiyakhulula ungahamba. Mina mara usazongibhadala le mali ayidlile. Ngiyazi ke. Nalo usazoyithola induku. Ungahamba mfethu. Baby ngisakuthanda yes. Hawu. Hayi ngina problem. Mina ngifisa So sizohamba naye. Yebo uhamba naye. Amazwi akho ogcina kubhuti.
Ngiyaxolisa isikhathi sonke lesi ngikumoshele sona kodwa sengithola umuntu onzwisa ubunandi ongizohlala naye. Let me give you this advice for the next time, ne? For yena, ngoba usuyohlala naye, ne? If you get to a point la usobona ukuthi khona ubumnandi lobo obuzwayo manje abusawubuzwa, akasakunikeza bona. Umtshele. Ebese uyamshiya. Right? Umtshele bese uyamshiya. Ngoba lento yenze la it's wrong and it hurts. You understand? It's painful because uyenze kumuntu ongakhuluma akakhulumi. Umuntu othulile. Kulungile ngiyakoza i-decision yakhe, I cannot force you. I-decision oyenzile uyenzile. But wami ungahamba nomuntu wakho. Hayi sengithathile phela. Mfethu. Eish. Inhliziyo yami ibuhlungu futhi. No, ngiyabona. Ubuhlungu nangazi manje ngenzeni. Akuthi nangazi kungisamandla futhi amaphoyisa azomphatha. Exactly. Angenze into yepoint ama ngizoba phakathi kwama risk. So na family angisayazi ngoyitshela kanjani manje. Akuthi nekhaya bamazi lo muntu. No, it's fine. But wami ne. All you can do when go bua nnete fela. Oba jwetsa nnete. Akerpa. Yeah, oba jwetsa nnete ukuthi o roetsa etseng fela. Because there is nothing lo wena o ka etsa no. Yabo unkile decision ya hae. Re ka se mforce hore a dule le wena sa batle. Yabo o itse o sharp ha vai. You understand? So ke bophelo bo butswela pele mfethu. As long as usaphila. Exactly. Lo thola umuntu right, o tlo hlomphang, o tlo unayekela, o tlo respecta, ube sharp. Yeah. Wabona? Yeah. So yena mhlwela vai. Hayi kuyaleboga pha. Mhlwela mfethu. Kuyaleboga pha. Kuyaleboga. Yazi into engithanda yini ngawe mfethu? Hayi pha. Umuntu othulile. Ya umuntu right out yami. Hayi ngiyabonga. Yabo izinto ezi right they will come to you. Okay. Kube kube umuntu right ube grand ungabi nankinga namuntu. Yabona what you did here? Yes. Ubudoda mfethu. Hayi ngiyabonga. Indoda yenza kanjalo. You don't fight. Yabona mase kuphelile kuphelile. Phelele. Thank you mfethu. Ngiyabonga. Ngiyabonga butoni. Hayi Ngiyabonga mfethu. hayi Shakshaka. alisaleni kahle. Danko. Hayi. Ash. Kunabantu abangakhona ukukhuluma mfethu. Yena modlala ngomuntu onjalo uzoba nenkingi at the end of the day. Le yona engiphathanga kahle. It's not good. Ayikho right. Ngintshintshintshi vum gone kanje. Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibakhulu Jamas Jadu inkomo zidle ekhanga kuba selabiluso sigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangjolela. Mara wena wayitsuri naki nalimuntu. Akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom. Jwayela imali yami yonke le. Zokubizela Olova. Olova bakuphi khona? There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona, we face them every day. Lo umuntu lo. Kanjani? Amzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Ale kabusha impilo.